Shayas. Yes, angekho right. Hawu indaba. Lento yaFatima noKalazi. Ayingiphethe kahle. Hayi khona kubuhlungu hayi. I feel like ngenza something. Something like what? Angiboni ukuthi khona into sangayenza lapha. Angazi ngishayisini. Kodwa ngizwe ngathi mina nje ngimoshile. Ukuba ngisalida amantombazane nje. Ngoba yikho yonke lento. I understand us. Ahlahla welifuna ukuthini? Amantombazane mshayisini. Ahlakazekile. uFatima inkosi yami. Maqotha isolo ngoba nami. Ngikaze ngisho lokho mina. Inkinga ngeke understand. Ngeke understand phela. Okay ke. Mangibona intombazane izihlungu ngenxa yemfana lengicasuke nje. Mhlawumbe nawe usazongiphetha nje. Hayi khuleka, ngeke ngenze lo nto mina. Angeke ngikuzwise ubuhlungu. You promise? Yes, I promise. Hey, shayisini. Why veta abafana benje bathanda ukuhlangana namantombazane? Hayi. Ufuna kutshela iqiniso? Ya ngifuna ukwazi. Okay. Yabo thina singamachita, uma sikhulu, asinendaba nothando. Sinendaba nayo nje. Uba nentombi eyiningi. Nawungenantombi, thi uyimpatha, ibhari. Manje intombi eyodwa still uyibhari. Yabona manje intombi eyiningi. Lamachita ekuvuma khona, biza ngesikhoko. Kube inja igame. Ngitshela iqiniso, uthe ufuna iqiniso nje. Ngiyayibona into wrong nokuba nentombi eyiningi. Isoka lamanyala. Hayi ke, ngoba isoka lamanyala. Ayangazi ke lapho. Sungabuza iBlack Diamond ke lapho. Unda ubrown isoka lamanyala. Shayisini, phendula umbuzo, usubaleka. Uma umchita, uhlaniphile nonengqondo. Uzokwazi ukuthi asikho isidingo sokukubhana namantombazane. Imosha isikhathi sakho. Una izinto ezibalekile. Njengamaphupha akho, isikole. Noma ngabe yini engaphumelelisa empilweni. So ke ngihambisana sidalo noba nentombi eningi. Ngathini mase ngitshela ukuthi umkhonto uyangishela? Umkhonto akushela? Hayi ngiyabuza nje. Boss lady ngiyabuza. Umkhonto akushela? Kade eqala into yakhe. Ungamshayi phela, angiqondile ngixabanisa. Uyazi umshayisini? Ya ngiyezwa. Magumede, konke kumele ngitshele yona. Indaba pho wadabukuza nje phela. Ngiyahamba namhlanje. Uma akavumanga ukuthi ngihlale no-aunt. Awusizi. Hayi. Ngiphatha kabi. Ngoba nami bese ngithanda ukuhlala la. Hayi ngeke ngiyabona. Ngithanda ngizakwenza. Hayi khona kubuhlungu. Hayi ngeke. Kanjalo uvumile bengicubile. Ngempela uvumile? Ya uvumile uthe ngafunda nala. Wasibona unosami walafiwa sondela mama mangena usasa ngiphelele akushoti lutho mangena kodwa ngithiwa abangani ngithela bakithi awuphela wena ukholola la mntakwethu uluhambo lami ngathanda wena ngakhatha wabantu iyangela Hayo hakeke. No hakeke. Hayi. Esenza ke. Yiphi yona? Lesiso. Oh, asenza. Yazi, asengifisa ngamagwinya.
So celebrator. Ngiyanginayo imali. Hayibo kanjani manje? Angiyiphethe ngikhohliwe. Kampela ngiyiphethe. Okay, yazini, relax. Uzokhokha mina. Ufuna ukuspoil. Wena uzothenga? Ya, mina ngizokhokha. Okay, sambeni. Ya, ngizokhokha kodwa mazongibuyisela imali yami. Hayibo, uzoyibuyisa kanjani manje imali? Simple, uzobuyisa imali yami ngispoile nayo. Hayi, makumati. Amani uyekele. Hawu, sizangadlala. Hawu. Wona imali yami uyayidla. Ngakukhokhisa. Kodwa yakusekumele ngiyikhokhe. Hayi, ngamane kuyekele. Hawu, sizo ngithe ngiyadlala. Asanga. Indaba wafuna bakwini? Ngiyofuna. Sembeni. Yabona nje kuba wangiyeka ngibe leader. Ngoba yikho yonke lento. Indlela ebenza ngayo bangicasule. Abane direction. Athi ngithuli. Sawa. Namhlanje ngigezile futhi ngiyifayile ngiyacasula. Nkosi yami. Yibhadi phela leni. Bele ngiyoqhuma ngiphalase. Yibhadi. Hibo. Hawu, yimini ibhadi? Na uyibhadi. Phuma kimi. Shema sindini. Buyela kwi-resting. Hibo. Hello, Makumete. Ufuna makinyofo? Yeah. Okay. Hayibo, sizwe. Hayi. Makumati. Hayi. Ngempela sizothi khona. Sisiqhathakile. Hayi, yabonanga manje. Le mali nje ibingekho vele nje. Hayi. Ngempela screw ikhona. Makumati. Hayi. Wenzenza njani empela? Sobuyisela emuva. Phela singabuyisela emuva, phela ayikho inkinga. Kodwa buye delicious namagwinya. Yabo? Asabuyisela emuva ngoba sinemali. Makumati. Hayi. That's all I'm good. Mwana phela ngiqhutha ukuqola. Sawubona. Njani loya? Ngaphila wena njani? Nami ngiyaphila. Ngiyabonga ukuthi uphumile kini for mina. Ayikho inkinga. Phela sasakhuluma nawe. Hey loya, asiyeke ndebe. Hayi okay, nami bengibuzela nje. Kahle loya. Tekubizela wona nje ukuthi ngiyagcwala ngawe. Mina nawe ngishaya ukuthi sithanda. Ha, uyangithanda? Ya ngiyakuthanda. Hayi okay, nami ngiyakuthanda. Ngempela? Yebo ngiyakuthanda. Mina ngithanda wonke umuntu emhlabeni, yazi ngobani? Hayi ngi-understand. Mina ngiyamthanda umuntu isakhiwo saNkulunkulu. Mina ngiyamthanda uNkulunkulu. Manje ngeke ngikwazi ukuthanda uNkulunkulu ngizonde isakhiwo sakhe. Ingakho ke mina ngithanda wonke umuntu emhlabeni. Hayi. Kahle mina nawe uyasathandana. Kodwa sithandana. Yini ukuthandana thandana?
Like umjolo yabo. Umjolo isona phela leso. Manje siyangena esontweni. Mana lo yabo. Saphuthuma ekhaya. Hawu ngithanda ukufika nje. Kuyaphuthuma yabo. Konke ngikhohle ekhaya ngizokubona. Awupho manje skeleton sudeni wena? Ngidlanga mina. Washo kahle u3 weeks. Phelile manje 3 weeks. Skeleton. Ngidlanga mina. Awantoni okwazi nongithana ngaphandle komqabula. Nombuzo nje wrong. Mina nawe savumelana kahle. Angiyabuza phela nami cela ungiphendule. Wathi 3 weeks angeni. Ya ngasho njalo kodwa phela. Ayikho kodwa phela. Mina nawe mina ngabe siyakhisana nje. Phele le ndaba. Ayi, Dlala ngami kodwa wena. Akusile kunami. cha ngiphendule ke uthanda mina noma uthanda case? Okay ke ngithanda wena. Pho indaba lokho ngicase. Phela nokhisi ngiyawuthanda. Shothi ngithanda wena nokhisi. Mele ufunde ukungithanda ngaphandle kokesi. Wena na. Ayinto engizoyifunda la. Wena isho nje uma ungasafuna ukuthandana. Awu skeleton. Qondile. Singabele siyalena le. Okay uza ke. Qondile? Ya wasiqabula. Waza phela. Waphela noma usungifile pressure. Okay ke waza skeleton. Ashu. Out, skeleton. Skeleton ngilumile. Ish, iphuthu. Ngiluma ngapho, kangapho. Ish. Papa ngizobona sakho. Nanape, sicazame futhi. Hey, skeleton 3 months. Hawu 3 months manje. Yazi uzinkhuluma ngani futhi ngamane siyekeme ukuthi kanjani. Hawu nanape, sicela ukwenza ama correction. Hey papa ngizobona kusasa. Ingashaya futhi. Yes. Yolale ngale bafethu. Hawu kanti usho ngencane nje. Lapin. Efishale ngane mfethu. Yes, Zinda. Ha, mshe thank you kukimuka. Ha, utung shocket. Ha, utung pinocket. Ha, I'm shocking. Lalani ke machita. Phethe mina manje. Skeleton, ghost. Lalena. Ubona machita la? Azoba ama-bodyguard ami. Uhleze engadini. Okay ma out. Yabona ukuthi kuphethe mina. Nasi sozenza. Siyaqabula. Dlala kanjalo. Okunye futhi namkhonto shomshaya singqestini. Third boss lady. Okunye mathos bhena yiphi inkinga sibaleke isidala. This doesn't make any sense. Ha, ba't ba nang totem niya? Hindi sa pwede sibukan. Halipad dangerous. Ha,
Silaza ndoda.